Wathi uJehova, ngibonile ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe, ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yezinduna zabo zokubamela, ngiyazazi izinsizi zabo. My brother, zwana dadewethu, zwana mama, zwana sisi, lalela mhlobo wami. Teerera hama yangu. Umlimi wazi insizi zakho. God knows your sorrows. Lalela man, Teerera. lalapha nogomele khona usithi hey Nkosi yami bakithi." Umlimi khathesi uzokhipha. USathane ubamba abantu so. Umbambe ngeasima so. Anatha amaphilisi kwenza so. Ahambe enyangeni kwenze so. Uyagomela umuntu lo. USathane ubamba abantu so. Abe athe umuntu akulanto angayenza khona phana. Kodwa zwanini madoda akithi, zwanini bandla likaMlimu, phakathi kwengxaki yona lesi. UJehova uzokukhulula esandleni sikaSathane. Jehova uzokukhipha brother, kholwa uphile. Mbonge uThixo ngephasika, mbonge uJehova ngephasika.